Yeah. Yeah. Cha webhuti kahle kahle kumele mawufika usebenze ngokuzikhandla kakhulu ngalendlela ukuthi ke na uyafisa ukuthi ke ubadlule la uyafisa ukuthi ke na udlule noma wenze okungaphezulu kulokhu ke na okufice kukhona endimini yomculo ngoba bhuti uyabona mangabe sibabi singabantu uthengisa amagwinya nami ngithengisa amagwinya kumele ngenze sure ukuthi ke awami aba nomehluko amagwinya ngoba nawe unawo amagwinya okusho ukuthi ke na kune competition kukhona into ekumele ngiyenze eyehlukile ukuze omunye umuntu ethi ke mangabe elalela noma ethi mangabe ezazowathenga ukuthi ke yes lamagwinya ayafana kodwa kukhona umehluko khona abese gijimisa lo mehluko angawutholi kulawa wakho eze kulawa kulomehluko azothola kulawa aphethwe ufisha amagwinya yabo so into nami engibese ngayicabanga mangihleli phansi athi no noma ngifike endimeni yomculo kodwa ngikwazi ukuthi ngizothi ke hayi ngoba nakho ngiyafika ngisewumfana usemncane kodwa kumele ngisebenze kanzima ukuze ngithi mangifika ngidlule kulaba asebakhona engibathole bekhona futhi endimeni yomculo. Yeah. Hey, but ngokwami ukubona sidlala abantu abangenakhona nabangenazo iziphiwo ngoba awukwazi ukuthi ke na uyafika endimeni yomculo uthi indlela yokuthi uthengise noma indlela yokuthi uvele kumele ulwe nomunye umuntu makungenzeka bhuti uthi ke uyangidelela mina sifane singabantu kumele ukuqonde lokho uyayenza leyo ngoma yakho uthi wathi ke na ulwisa leyo muntu mhlawumbe awukhulumile naye uthi uyadlala wena ebese ifika kabi uthi wathi usebenzisa amagama alumelayo kuleyo muntu ifike kabi kuyena leyo muntu lento uma ucabanga isiphi isinyathelo ngahla sithathe emhlanje thiwa niyabonana angeke kwenzeke ukuthi ke kungasuka impi engadala ukuthi kuchitheke igazi ngoba niyobambana ngehluthu ngempela ngoba phela lokho yobukwenza wena wenze into angayithandi futhi wamthinta kabi phela ayifani indlela yokuthi ke noma umncokolise kanjani uyayi-accepta noma akayi-acceptanga okwesibili maye engazi lutho kunzima lokho. Bekuyi-album yokuqala lena esikhulumela lapha ewayo eyangonyaka odlule 2020 isihloko sayo sithi ama-goals amabili eminye ke imisebenzi bengenza ama-single track kwaze kwaba ukuthi abantu bathi cha mfowethu siyakholelwa kuwena futhi siyabona ukuthi amandla unawo so besicela nsizwa ukuthi ke na usilethele umsebenzi oyi-album ephelele ngoba yebo bakhona oqhawe lami emculweni kaMaskandi abaziwayo kodwa indlela onamandla ngayo mfowethu ingoma oshaya idlule uqhawe lami idlula bona laba esibabona njengabantu abangama-umbrella engathi bangama brand amakhulu ngendlela osuke usebenza ngayo yikho ukuthi ke na uma ungakaqhamuki uma ungakaveli ibhuti amandla akho awakwazi ukubonakala ngoba thina abantu sesikholelwa kakhulu entweni esisuke siyijwayele uyabona ngabe kunecike engililandelayo nanoma kuthiwa lishaya ingoma encane kangakanani kodwa ngoba ngikholelwa kulo angikwazi ukuthi ke bese ke na nginaka ezinye izinto ezisemaceleni focus kubona lokho. Cha iqembu elilodwa bhuti uyabona nje makudlala iPirates neChiefs bese kuthiwa iChiefs izongena enkundleni kodwa izobe isidliwa vele ngamagoli amabili eqandeni kulukhuni kakhulu lokho le ngoma ya kodwa ke ikhuluma ngomuntu
wesimame iphinde ithinta umuntu wesilisa ukuthi mangabe uyeshela intombi uthola ukuthi kena inabantwana ababili wena awunamntwana uyibhungu liselincane elingenamntwana elingenalutho manje umbuzo wami ukuthi mawuqhubeka nalentombi uyishade noma wenzani usurobhekile wena ngoba awukho umdlalo bhuti oqala ngamagoli amabili uyakurobha lo muntu usurojiwe wena ngoba uma ngabe uthi wena usathi ufukushayile ukuqala igoli yena uzobethi 3 uyabona ukuthi lesco awusoze waphinde wasikhava wena so uyakrobha lo muntu awukwazi ukuthi yena ungaqhubeka nayo lento le ngoba uzumuntu orobhekile kakhulu futhi lesco angeke usasikhava yeah cha webhuti ke inakhuzani ialbum ngokwami yona engisebenzele yebo angifuna ukuqamba manga isingle track ingibekile emehlweni abantu ngoba ngayenza ngo2019 kakhulu ngoba ifinyelele zonke indawo ko Eastern Cape ko Swazini ngamangala nje ko Swazini nakwendawo lezangapha kona ko South Coast indawo engicathi iqhele kakhulu kunami ngoba ngangilagoli kodwa yafinyelela khona le single track yabo ngendlela sasiyiphusha ngayo ingisebenzele kodwa ngokwami mina ngiyakholelwa ku-album kodwa engingakusho kumaciko noma ngikusho nje mhlambe kumuntu owenza umculo i-album iyasiza ngobani ufika uthola ingoma ezokududuza bhuti uthola ingoma yothando uthole ingoma elaphayo nengoma ekwazi ukuthi umuntu nomuntu uyayithola ingoma yakhe ku-album ngoba mangicula i-album ngenza sure ukuthi ikhona ingoma eduduza umuntu olahliwe othandweni ikhona ingoma egqugquzela umuntu osemathandweni ojabulile nje uthi ngijabule mina ikhona ingoma ozoyithola ethi-ke eduduza umuntu olahlekelwe mhlawumbe ngabe ushonelwe mhlawumbe ngabe unjani ikhona ingoma iyehawu angithi abantu mabekhona emhlabeni abafani so umuntu ku-album uyakwazi ukuthi ufike aqondane nale okungeyakhe ingoma ngoba bhuti angeke ngikwazi ukuthi-ke na ngishaye nje ingoma engithi le wonke umuntu uzohambisana nayo ngithi mina ngineshow ukuthi le ngoma le izoba i-G-sport yabo bonke abantu akulula ukuthi-ke ukwenze lokho makuthiwa uthi uzokwenza inakhuzana ingoma ye-album eyisingile uyabona ku-album yami ingoma enamandla manje ingoma ethi ngine crush ile ngoma lethi kuxaka impilo track number 12 izona ingoma enamandla ngokukhuluma iqiniso kwakungezona ingoma engangiyibhekile mina lezo kwakungezinye ingoma engangiyibhekile kodwa ngokwabantu abantu ngoba sebayikhombile ngase shuthi ngibona ukuthi okay nayi ingoma kodwa uyabona ukuthi mina kube ngangenzele single yale ngoma engangiyibhekile okusho ukuthi ke ngabe azange ingisendawo ngoba kwakungeyona into eyayiyobhekwa abantu kodwa into eyayibhekwa abantu le mina ngangiyigodlile ngibone ngazathi angeke isebenze okay but sanibona
sesilive bafowethu ngikhona manje endlini zokusakaza ziyakhala kusekho kwenye ziyakhala ngiyathemba ukuthi sizwakala kahle. Sanibona ziyakhala lapha nezwe silive lapha emsakazweni konakele manje. Cela ukuthi niyishare ividiyo bafowethu, ngithi niyishare ividiyo, niyishare. Ngithemba ukuthi ngizwakala kahle ne-interview yezwakala lapha. Uma ngabe kukhona okuhixilixi nisibhalele lapho sikwazi ukuzwa nokulungisa. Ndayisubulisa manje. Yeah. Ngabe nisayanda sikhona lapho manje. Ikhuphuka ngecrash emsakazweni. Akhuphuka ngecrash emsakazweni. Ay, angayitholi webhuti, angayitholi. Hey. Sengicabanga ukwenza uma ngikhipha i-album ngenza i-crash futhi part 2 mhlawumbe yogcina ezwile. Sekuzobonakala-ke bhuti ukuthi senza kanjani, kodwa kumele kube nendlela eyisoka engeke igcine mhlawumbe nami ingiqhatha noma mhlawumbe igcine futhi ingibhayizisa kwezinye zey'ndawo. I-album amagolo amabili ngisebenze lapha e-studio esikhulu kwababa uBhazu Mfowagxowa. Ngasebenza noBhazuka, ngasebenza noNgqumfu wamthalani ku-bass guitar, ngasebenza nomndeni Mfowethusini phansi emsinga lapha kuleli guitar. Bathe insizweni engisebenze nazo engaye ngayimema nje nami ngathi hayi ngoba ngihlabile madoda andlule ngapha nikwazi ukuthi-ke nizozwa ukuthi-ke nasipheke kanjani nathi lapha ekhaya ngoba sihlabile nje. Cha, ngisebenze nensizwa laphana igcwama lemvelo umfana wasenquthu lapha kwaNdindindi okunomsebenzi wakhe ophumile naye nje kule nyanga le esisuka kuyona, okunengoma futhi nayo engisebenza khona kuyona i-album la angibize khona nami wathi Fish mfowethu njengoba wangibizile nawe awudlule ngapha uzongibambisa ndoda kulo msebenzi wami. Iphumele ku-album yakhe. Ngasebenza nensizwa yangakithi lapha esikhaleni amashaza amahle kwenye ingoma yami track number 11 ethi kuba ibhinci, ethi ngikhulelele emakhaya mina ngikhule ngizingela ngikhule ngisenga. Iyona-ke into eyanginikeza amaqhinga empilo mina. Iyo ngaphinde ngasebenza noBalungile Nsele wakhona futhi enquthu
lapha kwaNdindindi kwenye ingoma yami u-track 12 ethi kuxaka impilo isihloko sayo sithi ngiyahlupheka. Intombazane eyimbongi lapha ekhuphuka ngamandla kakhulu. Ibona abantu engisebenze nabo kulo msebenzi saye sawuqeda. Iy'ngoma ziyi-16. Hhayi, uhlaba la uthanda khona kude, uhlaba la uthanda khona. Webhuti ngisemnyango manje. Ngisemnyango ngiphumile emavukaneni. Yabona ngithi-ke nama usuka endlini usuke emsamo. Sengiyasuka emsamo impela ngisemnyango ngiyaphuma kahle kahle ngiyavalelisa ngishiya le nsizwa eziphakathi manje. Sengihambile mina. Akusho mina kusho abantu nala ngiqhamuka khona la ngifika khona nginokubona mangidlala ikakhulukazi leyo ngoma oqeda kuyidlala webhuti. Iyangithusa mina ngoba ngingasho ukuthi-ke iduma ukudlula mina. Kwezinye indawo nokuthi mangiqhamuka bethi abantu hawu le ngoma ndicule lo mfana lona usho wathi bayayazi. Lokho kusho khona ukuthi amandla ami asafinyelela kakhulu nanokuthi webhuti umsebenzi wami mina kukhona abaculi iy'ngoma zami ey'phiwe abanye abaculi engeke ngibadalule kube ngathi ngiyabapromote. Kuthiwa hayi le ngoma le siyayazi kabani yabo ngoba akwazi ukuthi abantu abakwazi ukwenza ingoma enkulu yibona laba asebaphezulu yayibona into kanjalo. So umsebenzi wami unamandla kakhulu ufinyelele kubantu kakhulu. Ngithi uyihluphi ngapha iyiphoze Bim. kodwa uyaqhubeka ngcono ayikhansela. Sanibonani si-live lapha sikhona kwi-Zululendi FM lapha ziyakhala manje. Ziyakhala manje. Yebo likhona. Iyakwazi ukuthi itholakale futhi kuma-download ikhona nje mawuthe nje Fisho Omncane uzoyibona impela. Fisho Omncane ama-goals 2 ikhona iyatholakala. Yenza kahle kakhulu futhi la inkundleni zokuxhumana bengi-check-a nje yenza kahle kakhulu. Kunengoma nje ihamba phambili ezilapha yako 7K. Ingoma lapha yana ethi isihloko sakhona igcwame elisha nokhuzani. Kunengoma eyidlala eno-4K manje ngithe ngiyabheka ethi wechalaha. Kunengoma ethi nje esontweni u-track number 9 egijima kakhulu nje cha ziyagijima kakhulu futhi ngiyathokoza. Ake ngiyi-highlight nomunye ongezwa azozwa mhlawumbe mangichaza ngeke ezwe. Kwaze kwamnandi emculweni wemama ngokufika kwenu bafana bakithi. Kwaze kwamnandi emculweni wemaye ngokufika kwenu bafana bakithi. Awu ngokufika kwakho gcwame elisha. Ngokufika kwakho Mthandeni. Ngokufika kwakho Khuzani. Ngokufika kwakho Bokampongose. Niliphakamisile igama lomaskandi. Namhlanje ubuke uyahlonishwa.
niliphakamisile iflegi lomaskandi namhlanje ubuya hlonishwa kwase kwamnandi emculweni wemawo ngokufika kweni bafana bakithi. Ikhona inombolo yami ka-WhatsApp ungangithinta kuyona noma ungafona ngaso sonke isikhathi ethi 071 28 016 38. Inamba yami ka-WhatsApp. Ku-Facebook likhona ipage Fish Omncane Silwane Samanzi. Ku-Instagram ukhona uSiphiwe Fish Omncane ku-Instagram uzofika umthole. Ku-Twitter ukhona uFish Omncane SA. Ku-TikTok ukhona Isilwane Samanzi. Isilwane Samanzi @Silwane Samanzi 1 ku-TikTok. Laphayana ku-YouTube uFish Omncane kuphela. Izona inkundla zami zokuxhumana lezo. Okay. Phakathi kukaMenzi noSelwane uhamba nobani? Hayi, ngihamba nomjikijelo. Akekho umjikijelo. Womabili badlala umjikijelo. Lo ndawo udlalayo. Phakathi kukaMenzi noSelwane uhamba nobani? Hayi webhuti ngicela ukungaphawuli ngoba ngisho ukuthi ngihamba nomjikijelo. Okay. Okay. Kuthi uyayibala lokho ujayo ubani umshayele kahle. Okay. Into engisukuza kwena ukuza isishaba esikhona njengamanje emthulweni kaMaskandi ikakhulukazi ukuba kwabakhulu kanye nokuthi abalandeli begcine bethatha bezithathe kube izinto zangempela ngoba njengoba nawe ufisha uyakhula emthulweni mawusukhula kuzoba khona uhlangothi oluzolala ngakuwe lokuthatha ekugcineni beselula nomunye elizobe libona sengazathwena nalowo lo anzwayo. Kuthini kwakho ukuza isihlaba esifana naleso? Abalandeli webhuti angazi noma mhlawumbe ngizobe ngathi ngibeka kabini, kodwa abalandeli abehlise ukuphapha bhuti, ngoba umuntu uyifaka kakhulu entweni okungamelanga ayifake kuyona kakhulu. Njengoba nje ngibuze ngokuthi likhona iqembu elisupportayo, likhona, kodwa angikwazi ukugcina ngilithathela iy'nqumo ngize ngilithande ngale ndlela ukuthi kena ngilithathele iy'nqumo ukuthi iqembu leli kumele lenze ukuthi nokuthi, ngoba into engeke iziyenzele angeke lizwe ngami, yabo. Mina ngi-right ngilithanda, uma kukhona engikubona ukuthi-ke mhlampe ngiyaphazamiseka noma ngihambisani nakho angehlele ngenzansi noma ngiyeke ukulilandela ngoba kunezinto engiyibonayo ukuthi-ke ayihambisani nami. I-wrong lento yokuthi-kena uzothi-ke umculi loyana hayi sengiyamzonda ngoba wenza 1 no 2, hhayi ngifuna enze 1 no 2. Kunabantu abaphusha abaculi webhuti ukuthi-kena qhawe bengicela ukuthi-ke ungitalabhele ubani, qhawe bengicela ukuthi wenze ukuthi nokuthi, uyabona. Bese ngimangala, yabona mina lapho angisenzi umculo wami, sengifeza iy'nhloso zenu, uyabo. Mawufuna ukuthi wena utalajwe umculo othize, hamba ungene e-studio record yakho idemo ozomtalabha kuyona. Ngoba manje i-wrong leyo nto leyo ukuthi-ke uzongiphusha mina ufuna ukulwa izimpi zakho ngami. Mhlampe wena kunokwenzeka umuntu-ke uke wahlangana nomculi, mhlampe ngaleso sikhathi umculi bengekho esimeni esi-right, mhlampe kwaba ngazathi uyamchomela abesethi hey ubani uyayitshela uFish umele amtalapha, uFish umele enze ukuthi nokuthi, sengisitha nomuntu engingakaze ngihlose ukuthi-ke ngenzeka ngixabane naye, yabo. Ngoba yona lento yokuthi ngizongena e-studio thatha utalabhile umuntu iyenzeka ukuthi-ke igcine ingapheli kahle, yabo. Ngoba komunye umuntu awuyazi iyofika kanjani kuyena abese ayithatha ayiphendula ayibeka ngenye indlela. So lokho ngiyakukhuza kakhulu kubalandeli. Abalandeli, umuntu nje nomuntu akacabange before ekhuluma, ikakhulukazi la ko-Facebook. Abantu abagcwele la ko-Facebook indlela abakhuluma ngayo angibazi mina bafundiseke kanjani nokuthi bakhuliswe kanjani.
Okugcina nje bhuti iyeza i-album yami ngonyaka ozayo ngogudi ngizongena e-studio ngoDisemba ngimatasa nje ngiyapheka abantu balokhu bayangibuza ngeke ngikwazi ukudedela i-single track le abayifisayo engake ngayiveza ngizoyikhipha i-album ngonyaka ozayo ngogudi kona konakele kakhulu konakele. Siyabonga bhuti. Bayibulele ingane kamakhelwane. Bayibulele ingane kamakhelwane. Uyasekhala kabuhlungu mama wabantu. Uyasekhala kabuhlungu makhelwane wami. Uyasekhala kabuhlungu mama wabantu. Uyasekhala kabuhlungu makhelwane wami. Yethi ingane yami lena indodana yami bengitshela ukuthi wena uyongivala amehlo. Yethi ingane yami lena indodana yami bengitshela ukuthi wena uyongivala amehlo. Yethi ingane yami lena indodana yami bengitshela ukuthi wena uyongivala amehlo mangishona. Ya bafowethu interview ethi let's hope ihambe kahle. Siyabonga kakhulu i-support kubona bonke abantu bebekhona bebe-live. Siyabonga kakhulu ividiyo soyishiya khona la ungayibonanga uzoyithola khona la. Siyabonga. Hayi abantu bakho abafuni wendoda bazokubulala. Hayibo. Ngisave. Yeah, safe. Hey.